akusizi ukuhlala phansi kophahla othi wena right ngibe mina ngihlukumeza abanye abantu. Ukugula kwami kuhlukumeza abanye abantu ngoba ngenkathi ngiqhutshwa la mina ngisuswa la ngisuka phezulu, uyayuza omunye etheni akuyona indawo yokuhlala umuntu okhubazekile le, ngeke iyagqilaza le ndawo. Lokho mayekhuluma nisuke engalwi engabeki kabi kumina, kodwa nami enhlizweni ngiyathinteka ngoba ngiyabona ubunzima ababhekana nabo. South Africa siyaphinde siyabingelela. Singapha ke endaweni yaseMageti. Sengikhohle isigodi kuthiwa ikephi? Bhokodisa. Yes, 219. Njengoba kade sikhuluma nomama ke silandisa sesikena kusisi la. Siyaphinda futhi izwakala sokubonga kakhulu kubaba uMsomi yagadla iboss ukuthi size sibe khona la sizobona usizo likasisi kungenxa yakhe okwazi ukuthi asiphe amanzi kapetrol sizokwazi ukufinyelela sikhona. Sisiwami sawubona ma. Yebo. Siyaphila thina njani? Hayi ngizothi ngiyaphila oba ngiyaphefumula. Igama bani sasa? Uzodwa Mkhize. Uzodwa Mkhize? Yeah. Kwenze njani Uzodwa? Ngiyagula lana ngehlelwa ukukhubazeka. Yeah. Bengumuntu ozihambelayo nje. Ukuqala kwalogula kwaqala ngumlenze lo waka left. Kusuka isifalo lesi sedolo. Bathi i-kneecap. Uma kusuka yona ngangiwa phansi bese ngiyagoqana umzimba, ngasihamba ke isibhedlela bengaboni lutho ukuthi kwenzakalani. Kwaze kwakuba ngiyalimala imlenze ngezansi. Ngagcina sengikhubazeka. Kuthe ngo 2015 mangaphazami ilaba ze bathola kahle odokotela ukuthi nginasifo sini esidala ukuthi ngibe kulesimo. Bathi nginesifo ekuthiwa ifibromyalgia, isifo esingekho la eSouth Africa. Bathi kumina singowesine ngitholakala naso eSouth Africa. Bazama ukuthi bangenza njani ukuthi ngithole usizo, kwangalunga ngoba anginayo nemali yokungena esibhedlela ezingakwazi ukungisiza. Udaba lami lude ngoba sekuneminyaka ka-19 lokungena kuwona engikuwona ngikhubazekile. 19. Ngilizama usizo ngalitholi. Kuhambe kwahamba ke kwaze kwafika nobaba usenzo umchuno lana. Njengoba ngaze ngakhelwa lendlu, walubona udaba lami, wathi ufisa ukuthi akwazi ukuthi angibone ngelinye ilanga ngihamba noma ngomkhoba owodwa noma emibili. Wazama ukuthi ngibuyiselwe esibhedlela ngathiwa nase-Albert. Kwasho ukuthi ngoba anginayo umuntu ozohamba nami mangehla ngenyuka ngiye esibhedlela. Wafadalala kanjalo ngaloso sikhathi mangicabanga ku 2016 noma 2015 ngiya esibhedlela eAlbert. Yagcina indaba yami kanjalo ngangasaqhubeka nesibhedlela. Ngahlala ekhaya into edala ukuthi ke manje ngibuyele esibhedlela. Manje ngehle ngenyuka nesibhedlela ngo 2019 kavele ngavuvukala lo mlenze loku wona waqala ukugula wabamkhulu. Ngazitshela ukuthi mina uma ngabe ukhuluphala kushuthi sekwehla igazi sengizokwazi ukusukuma. Kanti cha ngiyagula kungena esinye isifo futhi. Mangabe ngehla ngenyuka kesibhedlela bathola ukuthi inhliziyo inenkinga. Ngiblockile igazi kulecala leli. Aqala lapho ke kadla lephilisi lethu iwarfarin eliyingozi ngendlela emangalisayo. Ngoba lephilisi leli alifuni lutho emzimbeni, ilona elenza ukuthi leyahluli lawa la kumina angakhuphuki aze agijima ezenhlizweni ngoba kuthiwa mengagijima ezenhlizweni ngeke ngifike nasesibhedlela ngashonela endleleni. Ngiphila ngokuthi inyanga nenyanga ngihamba esibhedlela inyanga nenyanga. Ngihamba esibhedlela ngihanjiswa yona lento. Kuthena ke kule nyanga le ngiphuma kuyona eka January January 25 esibhedlela banginikeza iphilisi elironga abaqali. Ngo 2021 lephilisi ngathi ngayengalinikeza ngoba ngavuvuka lo mzimba ngabofu umzimba wonke. Ngahlala 4 days esibhedlela. Uma ngabe sengihlele esibhedlela ke ngihlaliswe lephilisi ngalonyaka
odokotela benza ngendlela ukuthi lidraineke emzimbeni. Basho ukuthi iphilisi shothi alizwani nami ngaphinde ngilinikeze. Ukuthi ngibuye ngalithola kanjani nami angazi. Ngoba le philisi ngaliphuza umhla ka-25 lifika ngoba nginenkinga ongabi nobuthongo. Uma sengithi ngizama ukulala kulaleki, ngiyeza ukuthi ngiyagodola ngiyagodola kwaze kwasa ngikhala. Ngingazi ngingafike engqondweni nami ukuthi ngabe yini ngatshethi ukublokha kwepipe lomchamo mhlambe ngoba nalo le ipipe liblokha ngendlela ezahlukahlukene. Ngahamba ngakusasa ngaqasha imoto ngasiwe eCilima. Bafike bashintsha ipipe nabo ngoba nabo bezitshela ukuthi ipipe. Ngabuya kwaba uLesihlanu lolo ngisuwe ekliniki kwaba umgqibelo. Ngesonto ekseni ngo4 umntwana lo ongathi umdudla babelele la endlini nami. Uma ngithi ngizwa ngishiselwa kakhulu ngifuna umntwana ngivulele ifeni. Ngimvuse ngithi ngicela bangivulele ifeni. Athe sazama ukuyivula ngiphakamisa iskipa mina bangiyashiselwa kakhulu. Ngizwe ukuthi ayi engathi akusona iskipa lesi into enyukunyuku. Mangithatha ngibheke esandleni isikhumba lesi. Ngimvuka ukuthi umntwana wami kwenzakalani la. Mayebheka umntwana athi hawo anti ulimele. Ngithi ngilimele endlelani. Athi ngeke ngikwazi ukuchaza lento anti ngathi ushile. Abese ethatha ifoni ashutha ngifezele. Ngithi hayibo kanti kwenzakalani bathi nathi antasazi. Kubo isonto ngomsombulungu aqasha imoto ngiphinda ekliniki. Bafika ekliniki nabo babona kwangahambi ematekisi ke kungahambi ama-ambulance. Ambulance masiyifonela ithi ngeke ikwazi ayingeni la kuba kuvaliwe. Telekiwe. Kwakutelekiwe kuvalwe ngematshe amakhulu emgwaqweni nganala bengafuni noma ngiqasha imoto ezongise eCilima. Bengafuni ukuthi o taxi driver. Babebeke lamatshe la phezulu. Benga understand ukuthi uyagula wena. Abanye abantu banendlela benhliziyo bhuti. Ngahlala ke lapho ngihlelela endlini ngomsombuluko kwaze bazovuleleka ngosha 1. Bafika kumuntu wamaphezulu lapha yana ngicabanga ukuthi nizibeke khona imoto enihamba ngazo. Ngathatha ngasiwe eCilima. Mangifika eCilima bathi Uzodwa ushisa obani ngathi angishanga. Angihamba nabo labantwana angishanga. Kwenzakaleni bachaze abantwana. Bathi hayibo kanti iphilisi elinjani leli. Ngathi nami angazi. Bathi yini igama lalo ngiliphethe ngathi nali ngabafezela. Bathi ngeke fanele lona ngempela. Icarbamazepine inama side effect anzima kakhulu. Manje senze njani uzothini uzoqasha imoto idlulisele esibhedlela. Ngathi ngeke ngikwazi ukuthatha imoto yomuntu ithubeleze esibhedlela ngoba mayilimala uzofuna ukuthi umuntu ngiyikhokha nginamali. Ngabuya ke ngezabuyiswa ngezani kwamaphilisi ama-antibiotic. Ngabuya ngeza la ekhaya bathi uma ngabe kuba worse ufonele ambulance futhi. Ngabuya umsombuluko ngahlala la lesibili. Ngolesithathu ngabonakala ukuthi kunzima ngasiwa ngabizwe ambulance ngasiwa esibhedlela. Bangafuna beambulance ukungisa kulesibhedlela enginikwe lephilisi khona. Bangisa egama lakhe. Egama lakhe wavela udokotela nje mayefika amanesi beyibheka lento bathi asazi ngathi sizokunikana kumele kube udokotela oshoyo. Wathi lo dokotela mayetshelwa amanesi sicela abheke lento ekumina. Wathi ngilambe kabi mina. Angeke ngikwazi nje ukukhuluma mina ngilambe kabi. Bamtshethi bhala kungcono ubhala ukuthi yena kumele asimsize ngani ngoba lo muntu angashanga. Sikho into ezokushiza umuntu meshile azifani nento ezivelele imithi eaddresswa ngayo. Wazihambela udokotela wangayisho leyo nto. Ngiyaxolisa ukukhuluma iqiniso. Ayike ngasala ke mina embhedeni onesi nabo bathi asazi ke manje nasenze njani ngoba asitshela ukuthi simdresse ngani. Bathatha ke lo zinto benza babese bangibhandisha kanje ngabhandishi konke umhlane namabele. Ngabuyiswa nganganikezwa lutho. Esibhedlela lapha egama lakhe udokotela lo obenqabile ukubhala abese yasho ukuthi kumele nginikezweni. Uyabuya ke manje seyabuza ukuthi yini ekwenze kanje ngimchazele. Athi liphi lo philisi khishwe esikhwameni anikezwe. Athi lona lephilisi elimenze kanjeni. Ilona mpandisheni nimdresse agoduke.
ngitshethe bazongidlulisela eShepstone la ngithole khona le philisi kangadluliselwa. Wathi lo dokotela alithathwe amaphilisi lawa achithwe kusinki, ngingabuyi nawo. Wawachithwa-ke kanjalo esibhedlela. Ngabuya-ke ngeza la ekhaya, ngaqasha imoto futhi ezongilanda. Ngabuya ngeza la ekhaya. Kwaba uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu. Udaba lami ke seluvele kephi manje ku-Facebook. Ngathi ngiyezwa sengifonelwe esibhedlela. Uyabuza lo ngifonela uthi yena usibani bani wena? Ngithi mina athi kungani usifaka kulezi zinto yini ema-social media uma ngabe unenkinga? Ngathi mina akuyena mina ofakile izithombe, ngiyashuthiwa abantwana babese bebecela nosizo ebantwini, nami ngacela ukuthi ngavezela abantu abangakwazi ukuthi bangitshela ukuthi ngenze njani mase nginje ngoba phela manje ngilimele. Bathene woza esibhedlela. Ngathi ngize kanjani esibhedlela? Bathi-ke woza esibhedlela ukuze ukwazi ukuthi uthole usizo. Ngiyabuza kanjani ngoba nginayo imali, kanjani ngengikwazi ukugibela amatekisi mina ngije ngiyavuza, iyanuka lento. Akakusho ukuthi akanandaba yena, wathi bize ambulance. Ngayibiza i-ambulance kwakuLesibili esontweni elilandelayo kumhla ka-6 mangaphazama. Mangifika esibhedlela udokotela lo onginike le philisi usemile eminyango. Uyena osefonela mina manje ngenamba yakhe obuza ukuthi nikephi, kwenzakalani. Batshela beambulance baqonde straight beze la. Bafika bayipaka endaweni ethile iambulance. Ngathi ngiyafika eminyango udokotela ngazi uma umphathi yini uHlamini. Umama nje ufisha nomodakhe. Hayi-ke bathene ngoba manje ngangilele bathi ngeke bakwazi ukuthi lento eyi-stretch ingene lapha ne-gateway ngoba indawo incane. Ngabekwa ku-wheelchair. Mangifika ngaphakathi naye lo dokotela abesethi kwenzakaleni ngimchazele. Athi-ke yena sizodonsa amagazi la ukuthi ngithole ukuthi u-iron R lento eqondene enhliziyo akukho nomonakalo owenzekile njengoba wopha. Akufanele wophe mona lento i-iron R hlobo. Hayi-ke abese yadonsa amagazi, abese yabona ukuthi i-BP yami yehlile kakhulu. Athene sokufaka ne-drip. Hayi ngithule enze lento azenza adonsa amagazi mabhodlela u2. Abese-ke eqeda abese engidressa kathi angiveze azama ukususa bakwasekomelele bethela amanzi asusa. Athene hayi ayikho nami into engayenza ngoba kuyenzeka vele ukuthi umuntu anikezwa iphilisi ibese ingalungi kuyena ngapha emzimbeni wakhe. Hayi ngithule mina. Abese ucela ukushutha ngimabele. Ngithi mina hayi akunankinga shuthe. Abese-ke eqede ngidressa-ke. Ekungidresseni kwakhe useyangikhipha manje uyongihlalisa eminyango eku-wheelchair. Ngahlala imini yonke kwaze kwasha u4 kwavalwa i-gateway. Angifakwanga drip, anginikezwanga amaphilisi einhlungu. Babona ukuthi sekuvaliwe i-gateway bathini ngizosiwa phezulu e-casualty ngiyolindela khona. Ngakhuphuka ngaye e-casualty. Mangifika e-casualty bangicele kungasavuma ukuthi ngihlale ngasenkunzima. Bangifaka embhedeni-ke ngihlale lapha ngilindele. Kwaze kwasha ukuthi koshaya u6. Usisi lo ngihamba nangathi wathiwa akagoduke. Kwasha u7, kwasha u8. Kwafika udokotela lona, uDoctor lo owayelekelela lo owanginika iphilisi. Abesethi sokudonsa igazi la ibhodlela elilodwa. Okushuthi le bhodlela liyalidonsayo elokuthi kubonakala ukuthi umonakalo ungakanani yini engalitreata lento. Hayi-ke balithatha igazi. Abesethi uyadischarge. Ngithi manje ngidischarge ngesikhathi ngizohamba ngani. Athi ayikho imoto engakulanda uyiqashe ikulanda. Uthi anginamali mina. Athi-ke hayi uyadischarge-ke. Angenziwa ngalutho, angijovanga, ngacela amaphilisi enhlungu angwanikwanga. Hayi-ke abesethi ngiyagoduka ngithi mina okay. Abesethi le bhodlela engilidonsayo ngomhla ka-16 sidinga ukuthi ubuye. Ngibuze mina, ubuye mina noma ngithumela umuntu athi sidinga wena. Ngithi mina hayi ngiyezwa ngizobona. Hayi-ke ngibona ukuthi kufanele ngigoduke
Fone-ke manje ngicela abantu ukuthi ngithole usizo ukuthi kube nemoto eqashwayo engilanda esibhedlela. Ngabuya ngeza la ekhaya. Ngahlala-ke ngisebenzisa lezi zinto. Ngabatshena ukuthi njengoba mina ngehle ngenyuka ngilento ngize esibhedlela ngiqashe izimoto ziye eklinikhi. Ngiqashe imoto ziza la zingilanda ezinye. Imali yempesheni iphelele kuyona, anginakudla endlini, anginalutho. Abazange bayinake lonto njengoba namanje still bengisaqedela izikweleti. Abanginakanga, akufika ngama-social worker, anginakudla kumanje la endlini. Angazi ukuthi kusho ukuthi mina engazilimaza ngamabomu. Angazi ukuthi into abayenza kumina isho ukuthini. Ngoba akukho ukuthi ngizisukumele mina ngiphume ngiyofuna usizo. Kumanje la endlini kune-rice kuphela elincane. Angazi ukuthi kuzophela inyanga mina ngidlani la endlini ngoba ngiyalicela usizo kubona, ngikhombisa ukuthi ngiyalidinga usizo kodwa bona banginakanga. Angazi ukuthi fanele ngenze njani. So lokhani ngabuya esibhedlela akufika umuntu la abamthumela ukuthi bazobona ukuthi isimo sinjani. Ngabuya ngeza la ekhaya bengibuyisile ebusuku ngo-9. Ngeza la ekhaya ngahlala ngatshethi kuzofika ama-social worker. Lutho kunamanje akasafiki. Lento lephilisi engaliphuza namanje angikho right. So lokhani ngaphuza lona. Angazi ngizothi yini eyenzeke emzimbeni wami. Ngavele ngaqhunqa nomzimba nje ngiyabuza umzimba wonke njengoba ngitshena sebusweni. Ilona lephilisi. Angitshena mina. Isikhumba sami sesiqunqile, angazi ukuthi ngizoyithatha imali yokuthenga izinto ukuthi ngilungise umzimba wami ubuyele esimeni. Ngadla lephilisi njengoba ngingaka. Ewe ngimncane ngomzimba kona. Kodwa manje ngadla lona angazi ukuthi kwenzakalani, angazi. Nokudla kwesinye isikhathi akudleki, angazi ukuthi fanele ngenze njani ngoba anginayo imali mina yokuzisukumela ngihambe noma ngiye kodokotela baseceleni. Manje lezi londa lezi banginikeza izinto-ke ukuthi ngicophe, ngifake la emabeleni. Zakwazi ukuphola ukuthi siphole. Leli bela lifuna ukuphola. Kunokuthi kuphole kuvuka ezinye manje la ziyabuya futhi. Angazi ukuthi ngizosisiza ngani manje, angisazi ukuthi fanele ngenze njani. Usizo ngiyalidinga kodwa angilitholi. Angazi noma ngoba ngingenayo imali, mhlawumbe kuba ngumuntu onemali babezongisukumela. Babone ukuthi ngingakwazi ukuthatha izinyathelo ngoba ngibafake endaweni thizeni abazokwazi ukuthi bakwazi ukuthi mase mhlawumbe ngibabophe noma ngibasuke bakwazi ukuthi balungise izinto ngendlela. Anginayo imali. Bayazi bayabona ngumuntu ophila ngempesheni. Impesheni ayikho-ke imali encane. Kufanele ngikhokhele umuntu ongisizayo nalabantwana nje bangihlala nabo lave nabo abantwana phela bafuna ukuthi nawo bajabulise. Ungavela uhlale nezingane nje lokuzithuma zikusiza zikugeza zikuthini. Mahala kumele ingane uyenze ijabule. Kuthiwa ngikwenze ngani lokho konke lokho. Ngizokwenza ngani? Angisazi fanele ngenze njani. Nendawo engihlele ngikuyona niyayibonile. Abantu abaningi bayacomplaina manje ukuthi njalo noma inenkinga kumele ngiqutshulwe-ke manje ngiqhutshwa lana yofika lempezulu imoto ayingeni. Manje nonesi bayacomplaina ukuthi zonke indawo okuyona iyasigqilaza kakhulu. Asazi size sikhombane sodwa makuziwa kuwena ukuthi hamba sibanibani noma uyazivuthulula. Bafuna ukuza lana manje ngesimanga sendawo. Kuphukile unesi lapha phesheya la benehla khona. Waphuka qhobo beza la kumina bezongisiza. Waphuthunyiswa yena esibhedlela ukuthi ayothola usizo. Kweza oyi-1 la. Wathi-ke ngizozama noma sengingedwa ukuthi ngibhekane nalezi londa bese ngazi ngizokubhandisha kanjani ngingedwa ngoba uza kwethu sephukile. Angazi ukuthi ngithini. Kudala ngiyilwa indaba yale ndawo engakhelwa kuyona ngoba ngabe ngiyeza ukuthi ngakhelwa kule ndawo ngihamba ngemkhoba. Ngabe ngiyezwa ngakhelwa kule ndawo ngivele ngikhubazekile ngihamba nge-wheelchair. Manje kuyabuza ukuthi umuntu okhubazekile uyakhelwa nendaweni enje. Ubani ozomela ukuphusha mina ngoba mangiphushwa kumele abantu babe u3 noma babe u4 yedwa ngemuva ngiqhubambile. Omunye ngala abanye badonse le ndawo ezinsimbi lezo kubeka inyawo.
ukuze ngikwazi ukukhuphuka ngiyofika phezulu lapha enibone khona manehla. Angazi ke manje ukuthi ngithini. Ngiyade ngiyibeka indaba yami ekhanseleni akunakiwe. Angazi ke ukuthi ngithini. Nale ndlu nje banibona lapha nama nginetha kakhulu amanzi ayehla lapha. Ngabika lathi ikhansela indlu entsha kanje iyanetha. Lingafuni nokuza la. Laze leza la ngoba seliphoqa ukuthi khona abantu abafika kuqala la kumina bahamba ba report indaba yami kwayimali iza la. Malifika la lifika lona alizile nokuthi lize ngokuthi libuze ukuthi yini oyidingayo. Lafika lathi selihamba nenqwaba abantu ukuthi angithathwe ngisiwe home. Angazi ke noma wabona ukuthi uyona ndlela elungileyo leyo. Phela ayikho enye indlela bangangisiza ngayo. Lesifo lesi siyangilimaza. Yabona nje manje ngabona la ngezansi ukuthi nginjani la ngezansi amathambo ami ngathi ngazothi ayaphela noma kwenzakalani angazi ukuthi ngayichaza kanjani lento. Yebo. Yebo. Okufisayo ikuphi kahle mhlambe ungathi nje uma ngathola u1 noma ngithole no2 impilo yami mhlambe ngakwazi ukushintsha. Impilo yami ingalula kakhulu mangasuswa kule ndawo. Ngisho noma angisalangazelele ukuthi kube nenhlangano ekuthiwa iyona ezobhekana nami ingisize ngaloko engisuke ngicela. Sengicela ebantwini abangavela nje abangaba nozwelo babone usize engiphila phansi kwalo. Banikele mhlambe ngakho noma uThurumo egogokho ngisenandaba. Akusizi ukuhlala phansi kophahla othi wena right. Ngibe mina ngihlukumeza abanye abantu. Ukugula kwami kuhlukumeza abanye abantu. Ngoba ngenkathi ngiqhutshwa la mina ngisuswa la ngisuka phezulu. Uyayuza omunye etheni akuyona indawo yokuhlala umuntu okhubazekile le. Ngeke iyagqilaza le ndawo. Lokho mayekhuluma nisuke engalwi engabeki kabi kumina. Kodwa nami enhlizweni ngiyathinteka ngoba ngiyabona ubunzima ababhekana nabo. Ayikho ngisuke ngihleli mina ayikho into engiyenza. Noma ngisuswe ngibekwe endaweni elungele umuntu okhubazekile noma ngakho uThurumo egogokho angisenandaba. Ngiphinde futhi bangisize ukuthi esibhedlela bakwazi ukuthi bangisize ngalento eyenzeka kumina ngoba ngiyazizwa ukuthi ngiyagula. Selokhu kwenzeka lento angikho right ngiyagula. Ngoba udokotela wenza kuningi amaphutha enzekile kumina. Ngiyaxolisa nje noma bakhona bazobona lento engikhuluma kodwa kusala ngikhuluma iqiniso. Udokotela lo wanginika lephilisi 1 wanginika iphilisi elirongo banako isikhathi sokuthi atshele umuntu wathene lephilisi linama side effects akanje ingabe lizolunga na ayeza ukuthi ngiphendule ngithini. Okwesibili lephilisi engilidlaye lele INR awulinikwa imphumela yegazi ingaphumanga. Ulinikezwa lephilisi ukuthi nihamba kuye pharmacy uthathe treatment. Uma imphumela yami iphumile liyasho ukuthi okay igazi linje uzodla uhafu noma uzodla 1 ngosuku njalo ngosuku noma 1.5 ngosuku. Ilona igazi elikhulumayo. Wanginikeza imaphilisi imphumela ingaphumanga ngalolu suku nginika lephilisi. Ngiphindile futhi ngadonswa legazi engilishoyo okuyilona ekumele ukuthi libonakalise ukuthi yini engayinikeza ongasiza mina. Mase ngifika esibhedlela umhla 16 bathi imphumela ayitholakali. Banginikeza manje siyabezwa uyabuza lo intombazane ngimkhohlwa isibongo uyabuza kulo into owesilisa uthi manje somnikani ngoba imphumela ayibonakali ayiveli. Okusho ukuthi into abasebenginika yona basebeqagela cacile. Banginika lo maphilisi uthi angihambe ngekhaya ngiyophuza. Unginika kanjani into uthi angiyidle ibe ingekho into eshoyo ukuthi kumele umnikeze into kanje lo muntu ukuze ayidle imsize ngaphakathi. Okay. Uma uthi ufuse ukususwa la
kulesi simo sokuthi mhlawumbe makhona abathi bangakutholela ihome nalokho ngakuvuma noma mhlawumbe ufuna ukwakhelwa indlu ngaphela uthi ugadwa iy'ngane. Yebo, izingane zifika makulesihlanu umgqibelo wesonto. Ukhona usisi lo ongisizayo. Lo kuyena engamqashi ukuthi akangisize ngimholela ngiyona le mali yempesheni. Ehome bengenankinga uma ngabe ethwane ngingahanjiswa manje. Mhlambe ngokwamanje oba ngike esimeni esikanje sixakayo sendawo sesimo sendawo. Kodwa bengifisa ngoba ngumuntu owumama. Ukukhubazeka kwami akusho ukuthi angikwazi ukuthi mangihleli nomntwana ngikwazi ukuthi mayithi ma nginenkinga la nala nala ma ukuthi angikwazi ukuthi ngimfake endleleni noma ngimsize kulo ndawo. Ukuhamba kwami la ngisuka ngehome kulesi age engikuyona yini mina angazi ngingachaza kanjani ukuyobekwa kwami kunomphela kuleya ndawo akuzi ukunginikeza ukuthula enhlizweni yami hlobo. Mina engikufisa ukuthi ngitholelwe indawo njengoba kushiwo ngibekwe kuleyo ndawo ukuze ngikwazi ukubona abantwana basangidinga eduze kwabo abakwaziyo noma benganayo imali anti anginayo ngicela imali ngicela ungisize la anti ngicela kube ukuthi nami bakhona abantu abakwaziyo ukucela usizo kumina makungcono ephaketheni ngibanikisise. Manje ukuhamba kwami la kusho ukuthi mina kubona kuzofika ukuthi hey u-anti nje wade ebanalo usizo kuthina shothi asisena anti manje uma akekho eduze kwethu wami angazi ukuthi manginenkinga ngizokhuluma nobani ubani ozohlala phansi anginike iziyalo. Okay, okunye ngizwe uphatha indaba yokudla. Yebo. Ukudla usawunakho? Ungayozibhekela lapha angisabi ke mina. Nizibhekele emakhaya akukho lutho. Niwabuza kulabantwana kumanje kuphekwe irice bathatha amafutha bafaka epanini. Bangathi ababhuduzele noRox leyigaqa. Kwenza igovugovu ukuthi sidle. Futhi mase ngathola umuntu ongasilela ngokudla mhlawumbe akulethele igrocery yokudla. Ngingajabula kakhulu. Ngoba mangihleli nabantwana ngicabanga ukuthi nani niyazi ukuthi uma unabantwana bekusiza fanele basuthe eswini ukuze bangabi nenhliziyo ezincane. Ngeke uthi uma umuntu elambile. Ngeke. Ngilambile kumanje manje nami. Ngizoyidla lo govugovu ngoba ayikho into engizoyenza. Zothini? Ayikho. Ngoba nginakiwe. Kalicela usizo ngaphinda ngalicela. Lutho ubhuti ngangimtshela ukuthi sidle. Sizozama sesiwami yabo noma ke mhlawumbe ngeke ngisakwazi mhlawumbe ukuthi sekungabuya thina ngoba kukude. Nakhona nje basila nje sibonga baba uMsomi. Angeke mhlawumbe kusabuya thina ngokuzolethela ogrocery mhlawumbe ngavela but abantu bakathweleni ngiyazi ukuthi bazophakama basilekelele ngeke bahlule ukuthi sikuhlanganisele ukudla. Kwali kusabheka lokho okunye but kodwa kubalekile ukuthi udle ngoba i-medication idinga ukudla nanezingane futhi kufuneka zidle. Okwesibili futhi ngicabana nama-social worker ayadingakala ukuthi asondele kakhulu kuwena nasespecially entweni ey'ngane ngoba zingahlala kanje siyibona ngathi ziright nako kuyayilimaza emqondweni. I'm sure ukuthi somewhere somehow psychologically khona emqondweni lapho eseyithinteke khona iy'ngane. Ngoba nje nezilonda bangistress bakwazi khona slice imbobo kamsendela ubhuti sehlela. Ingakho ngingakwazi ukuhlala manje. Hleli ngilele kanje. Silana siyimbobo nje umgodi. Bayakwazi bangistress abantwana ubone ukuthi inhliziyo zibhlungu. Ngoba phela uma ngabe kunento engiphethe nobhlungu bebona ukuthi ngiyakhala noma bayeza ukuthi no-anti ubambekile manje. Abazi abantwana bazothini. Kodwa banesibindi labantwana. Banesibindi. Banothando. Angithi ikho nje bengibuza isimo sehome. Ngoba ngibalansisele esimeni sabo wena ngababa ukuthi banesibindi. But if there's no any other way abangayenza because isimo sibhekene nabo abancane kuzofuneka vele bakwenze lokho. Wena ukubuka ukuthi ba brave abantu abekho brave yebo. But lokho ukubona ukhala oseyinhlungweni angithi bayafunda. Bayafunda. Uma ucabanga lokho esikoleni kwenza nengqondweni yebo. But ikho ngithi we need to balance lokho kubili ukuthi nathi ama-options siwavule widely because lezi zinto zokwakhela izindlu siyazazi kulo hulumeni ukuthi into enzima
noma uzakha bezama abantu baningi abafuna izindlu. Wakhelwe le ndlu le bazothi ngeke basakwazi ukuyakha eyesibili sekungaphela iminyaka. basho njalo. Kwaba khona angisengimkhohliwe kodwa ukeThekwini wathe nayikho leyo nto ukuthi bangangayakhi indlu mayidingeka iphutha labo abalenza ngoba ukhubazekile vele uhamba nge-wheelchair. Babethi mabekubeka endaweni enjena ubani ozodlela eqhuqulana nawe ejuluka indawo embi kanje. Ibona ngoba vele wayishila ubaba uSenzomchunti nimfunele indawo eseduze nomgwaqo. Uma noma engabiza malini izokhokhelwa. Lokho abakwenzanga. Abantwana laba uma ngabe ngikhuluma ngokuhamba indaba yehome abayizwisisi kahle lonto. Bathi we anti uhambe thina sikuthanda nje. Sihleli nawe nje siyakuthanda. Manje vele ngingazi mina fanele ngenze njani. Bathi uma uhamba manje na anti thina sihlala nobani oba phela nabo bayazi ukuthi sebejabula ukuthi makulesihlanu siyolala ku-anti. Ngibone futhi banako ukujabula enhlizweni zabo. Yize bona bebona u-anti uyakhuluma emlomeni kodwa u-anti unenkinga. Kodwa bona bathanda kona lokuthi bahlale nami bangibheke noma ngixoxe nabo lokuzingxoxo sizixoxayo nabo nje abantwana. Bajabulela kona lokho. Okay. Njengoba ngisho ukuthi inkinga yethu kukude la eBoshoftini. Yebo. Sizivala nje. Mhlambe ke nakumuntu ofisa ukuphosa mhlambe lokho angaphosa kona sivaneni. Ngiyacela mhlambe ukuthi usiphi inamba yakho. Bayize mhlambe bangaze bavaya kuthina direct njengoba ngithi kukude thina sikude. Mhlambe mayifona mhlambe ukuthi kulethe igrocer mhlambe bangafuna mhlambe ukuthi bakufake le account. Ngibonge ngikhohlayo baba ngiyakhohlwa. Ukuthumela Sebenzisa amaphempers. Yes. Lezi zinto ama-linen saver mama ziyabonakala la. Ma-linen saver. Yes. Ngisebenzisa zona. Amaphempers ke emakliniki ke. Akukho ngisho imithi yokuklina izilonda ekliniki la hulumeni. Yeah. Kuyabheda. Kubheda ngalendlela ngiyangazi ukuthi ngizothi kwenzakalani. Umphathi vele ashati Uzodwa. Azikho izinto. Manje na ke amaphempers naye abuyanqabe. Naluma linen saver la ubuyaphele. Angabikho ngithatha uplastic ngoba lesilonda kuze siqale dala. Yize ke manje sivuso ukulimazwa ilepho bangangisho umzimba sasesiphelile. Kanti anginakanga thina ukuthi ngiyadlavazeka nala kule ndawo. Anganaka angithi kasenakilile. Ngangibeka uplastic straight uplastic uplastic bathi uyashiselana uyazwela ukushisa saqala kanjalo. Okay. No kulungile siziveza inamba yazi ngekhanda? Ewe ngiyayazi. Awibize ma. Inamba yami ithi 078 0305 459. South Africa ngicela iphinde ma. 078 0305 459. South Africa niyaluza nalosiza. Awukho ngisho ukudla la ekhaya. Mhlawumbe ube besazi nathi seza mhlawumbe bese ngaphatha amashu 10 kg naleyo braai pack manje sesafika nangapha. South Africa ngiyanazi kanza kwethu ngiyanazi usizi lo muntu omnyama olwethu. Isithi sisho umuntu ngabantu. Ngiyacela nakulabo abangaba namandla bangakwazi ukuthi baphosa esivivaneni ukuthi sakwazi ukuthola kwethunjini nezingane lezi zimgadile. Nokulela nangalokho usathe libheka lichaza lamaphampasi izinto ayisebenzisayo. Ngiyanicela kanza ukuthi ngiyanicela. Nathi akuze ukuba mnandi kuthina sohamba lesibhlungu sibuyele emakhaya ngoba noma besibeziwe sesifike sabona into kanje. Usixolele sisiwami usihle wangiqala ngonyaka odlule ngodaba lwakho. But nje ngisho ukuthi kukude la besingenamandla ukuza la. Ngiyezwa. Ngize ngabikele baba umsomi ngolesibili siphuma nawo ukhosini. Yebo. Wathi mntu hayi hamba nakho petrol ngizokunika upetrol. Kwasho ukuthi naye masebe ukusuma lethi ishuso ukufuna ukuya ngalo. Yebo. Ukuthi bese ziningi izinto bekufuneka sizenzele ngokwakhe nje wayesho ukuthi even ngolesithathu bengabe sila kwasho ukuthi ke nami bese khona ama commitment ebesinawo. Yebo. Nje bese saqedwe sibe kusuku la namhlanje size ngalo la. Sibonga nje yena ngane ukuthi size sikwazi ukufika sizolibona usizi lakho
engithembayo ukuthi uma silwe kathuleleni bazovela abantu abazokusiza ma. Ngiyakuzwa bhuti, ngiyakuzwa. Bazovela abantu abazokusiza. Ngoba kudala ngizama, ngicabanga ukuthi ubhuti ngamtshela. Sekwafika baka 1KZN, bafika baka e.tv. Kulo nyaka ophelile makathando. Uba mpume kulo nyaka ophelile noma angisazi kodwa bafika nje unyaka uqala. Kodwa nje kusathulekile. Lusizo lutho futhi. Thulekile. Yikho njengoba ngisho ma ukuthi akumnandi ukuthi mhlambe kulokho kusifika ngokushintshana kwethu sizoveza isitori sakho lingekho usizo. Yikho ngithi njengamanje ake sibheke amanye ama-avenue angakwazi usizakale ngawo ukuthi i-option ye-home singayibukeli phansi. Hayi ngiyibukeli phansi. Yebo, singayibukeli phansi, yebo. But-ke sizozama ma. Sizozama. Yo, waze kwalikhona. South Africa okune nje ngicela ukuthi ngikuveze nakho. Sekuyaziwa kuthina bantu bebaleli insundo ukuthi uma sinezikhalo esinazo ulaka lethu siliveza ukuthi mhlambe singene emgwaqeni sishisa amathayi lokho esikwenzayo nje kokuteleka. But-ke into engiyithole kusisi eyokuthi akakwazanga ukuthi azafinyele esibhedlela ngoba kwakuvaliwe la osomatekisi bevalela umgwaqo. Ngithi angiyiraise le point ukuthi sikwazi ukuthi singayi-addressa kanjani kuthina especially community yabantu abamnyama ukuthi uma siteleka sithini ngabantu abasuke bedinga emergency. Kube kusarengani lokho engqondweni zethu ukuthi noma kuthiwa ngene i-ambulance ayidedele bafethu ithathe imthatha iphinde iphume kuqhubeke intelekeke because sekubhilivela lokho ukuthi uhulumeni yona language ayezwayo le masinezikhalazo zabantu abamnyama. But-ke uma kunezimo eziphuthumayo konke lokho konke abasuke beteleka kusuke kusarengani engqondweni lokho ukuthi ingqondweni ibe sobha kulesiphinde sinyanga leso bafethu khona umuntu ogulayo la kufonele ambulance ngicela nidedele mangabe ingene ivulelwe ingene imthatha iphinde iphume. Noma mhlambe sekusuke nje ukuthi hayi ke akungeni lutho sengaze gcine kufa umuntu. Angifuni ukuba lokho ukuthi masifuna ukuthi silimazwa khona ngoba sifuna ukuthi mase sikuthola ukuthi angiyiki lokho but kule issue le yezimo eziphuthumayo. Ngiyacela South Africa ke sicabange into njengaleyo. Uma uqukula ithayi lakho lapho nopetrol wakho nogodo lakho nembokodo yakho uyovimba umgwaqo. Ngicela uliqukule kodwa wazi mhlawumbe ukuthi kunezimo ezinjengalezi kubantu abasuke bedinga usizo oluphuthumayo. Beka imbokodo yakho wazi futhi ukuthi uzoba namandla okuyiqukula uma kuthiwa nansi iambulance icela ukudlula. Siyabonga sisi. Ngiyabonga. Bekumele kuthiwa ngile esibhedlela ngolesithathu. Amanesi angakwazi ukufika ngomsombuluko noma ngolesibili. Uze ngolesithathu igazi kufanele lifike seliphambili. Ngikhohlwe nje ukuyibeka le ndaba angakwazi bangafiki. Baze bafika ngolesihlanu ngoshawu 2. Ngilibele ngikhulumile ngibhalile ngicela. Bafika ngolesihlanu. Bengizoya ngolesithathu ngiya kodokotela. Mayelana nalento enhliziyo. Ngolesihlanu bafona ngolesithathu esibhedlela bathi bacela ukuthi ngifike esibhedlela bayonka kuzofika basuka eCape Town mayelana ne-wheelchair. Wheelchair nginayo. Le ela ibathroom enibonayo ngiyibolekiwe nayo inkulu kumina. Kanti i-wheelchair kuthiwa kufanele benkulu. Umuntu mayihlala uyaphuka mayinkulu. Unomgogodla wami nje bangasakwazi ukuhlala. Sengiyawa nje ngengane ngikwazi ukuhlala. Ngangakwazi ukuya. Ngamtshela ubhuti Sihla ngangakwazi ukuya. Ngesimanga sokuthini ayikho sengiyasaba ukukoleta abantu ngicela ungiphuthumise esibhedlela. Ngizokubona mase ngiholile. Ngoba omunye ubiza u600 omunye u700 bashiyana. Ngabatshela befuna ukuthi anginayo imali. Bathi ngigibela amatekisi abatshela ngikwazi ukuhlala. Isilonda lesi silanga bashuthela ngabasendela. Ngahlala ke ngoba anginamali yokuya. Manje ngomsombuluko imali ebeyikube ikhona 100 rand ukuthi mangabe mina ngayi ngoba ebathi udokotela kulento lenginayo
ngiyakwazi ukuthi ngithumele umuntu uma kunzima kakhulu noma kunetha ayongilandela i-treatment. Iwona-ke nalo ngusebenzile izingane kulesihlanu esifikela thatha zami zothenga into ngoba phela ngeke izingane lokhu zithi yo sonke lesikhathi sizodla i-rice lodwa. Ngathi thathani-ke bantu abamnyama niyobheka into yakhare ningayipheka. Lona kwesidudlu uyayasho anti ungayithathi imali yokuya esibhedlela ngithi hayi izobona ukuthi ngiboleka kubani. Abani obheka isishebo. Okay. Bayahamba bosibheka. Bahlakazeka kanjalo kwelo 100 rand ukuthi kuye umuntu noma umsombuluko kusasa noma ngolesibili ozongilandela lo treatment. Wheelchair ke seyingiphuthile-ke. Angisakwazanga ukuthi ngikalwe ngendlela ngakhelwe yami eqondene nami. Isingiphuthile. Angazi ukuthi ngizoyithatha phi-ke manje ezolungela mina. Angazi. Lento yakulimaza kephi ma? Yabona njengezansi imilenze noma nezinala ngehla njengoba ubona senginjena nje angijena mina ngashintsha yonke into ngashintsha phakamisa ingubo manje labone la ezinyaweni was phakamisa gibela babona ukuthi imilenze njani ukhiphe namasokisi azibonela ukuthi lento iyangibulapha ngezansi lapha ngezansi phenya kanje ukhumula amasokisi babona. Yo. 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 Okay. Sengamanje. Yeah. Yeah. Ima uqonda lo mlenze vele qina umzimba. Ish. Amabele lana ngakakhona. Ahopha nomlenze lo. Ugoqa bantata. Ugoqa. Inkingo yaqina. Okay. Mekahle. Kusozwakala bakuzokwehla. Sobona. Ufuna ubamba massage umsipha. Ndobuka umassage futhi. Ugongo lo. Oluqede kakhulu. Ngithambela wona. Futhi mhlambe uyidinga mhlambe nokuthi ngabe exercise yophysio into njengalezo. But into engakwazi ukuthola ehlele ekhaya futhi. Hayi kahle bahluleka ngoba inkinga ile ukuthi kube ngiswele imoto imali ngabikho. Yeah. Ushisa ile amaphilisi la. Kashiswa umuthi. Yeah. Bethi kuthiwa ngiyalungiswa kuthiwa ngizogibela ibhanoyi. Washo njalo ngiyakathi ngizogibela ibhanoyi ngiyafuna nokugibela ibhanoyi. Inyanga. Ibhanoyi lepe inyanga nebhanoyi. Athi uyafuna nokugibela ibhanoyi. Yeah. Usho ukuthi ngifuna ukugibela ibhanoyi ukuthi usizakale ngisukume ukwazi ukuhamba. Anginika umuthi. Ufakwa ebhodweni elikhulu bile lo muthi bese uyathathwa. Ngibekwe mina into ephakeme engaka. Elona bhanoyi le. Izinyawo zami zilengele phakathi emthini. Bese ngiyaboswa kanje. Mawulenga kusogibela ibhanoyi. Futhi ibhanoyi lelo. Ngabekwa ke
bathi bengikhipha ngasha osukwini lesibili mase beqedile ukuthi bangibula sengishe konke esiswini la wonke imlenze yomibili. Ngithi bethi bazama impilo nabo kanti kuyamosheka. Kudala ngizama impilo kudala. Kudala. Yo, ngathanda ngeke. Okay. Yena wena ngeke liyahlula lo nyawo. Ngicela umntwana lo yazi uThithi wani bathanda kawazi. Kayazi. Sanda. Ngiveze la limela khona. Okay. Goqa unyawo mntanami. Wena wazi goqa nje. Gibela ebhedeni, gibela. Baba unyawo. Iya. Ngiyabonga. Sebeyalazi. Oh, nanga la phezulu washa. Ila kokuvele khona lento le emoshwe iphilisi. Esinjani manje? Iyazama uyaphola kodwa manje bengithi iyaphola kunesilonda esingafuni ukuphola la. Esivele benobovu wasususa lento sigazi. Ziyavuka ke manje futhi siqala phansi bengithi ziyaphela. Siqala phansi. Asikwazi ukuyibona. Siqala phansi la leli bele. Uzosiza ukugibela kuzosiza khona soliphakamisa. Ngibambe ngathi aliphakamisa. Yabona ngangijani ngasilimala njani nala emathangeni la. Nasi lesilale singafuni ukuphola. Hayi sekungcono la. Nasi lesisila singafuni ukuphola bemntwana besibhandisha manje kuseni. Yeah. Yabona nje nakala. Avela ngathi ngithelwe ngamanzi abilayo. Ngayibona ithombe la. Futhi i-reaction leliphilisi ngaphathi emzimbeni liyakushisa kanje. Ilona bathi udokotela ushilo nje manje se wathi hayi izilonda lezo zinto ezike kuwena ilona iphilisi ngeke siphike. Shuthi sebeyazi ngoba mina ngangena ngaguglisha. Yonke into ayingiphethe ngabona ile philisi. Njoba nala yabona ukuthi la lento evelela ayikho mnyama ngathi purple. Ibhali ukuthi awubi mnyama uba purple noma ube red. Ayike ngangidumbe wonke umzimba isisu sisingaka. Hayi, kulungile siyabonga ma sizozama. uNkulunkulu omkhulu akahluleli lutho. Ngoba kumanje na kolesihlanu befika ilonesi la wafika washo ke lo akafihli ke lo wathi Uzodwa hayi mbhemi ngeke siyaqilazeka thina le ndawo le uyehla masunyuka imoto ilena kuyashisa awungeke manje bengikhuluma nomunye umbhudi ngithi hayi ngiyabona onesi bazogcina bengezi la kumina cela ningibhekele noma umuzi ke engawukhongrenta ngisuke la kwalesi ngisuke noma ngingalamba ngisenandaba ngisuke la ngoba manje impilo ibalulekile. Impilo ibalulekile. Akusiza ukuhlala umuntu omathi angabi nawo umdlandla ukuthi ngiyosiza Uzodwa ngiyakuboka Uzodwa ibona lonto uza kumina manje ucikekile ukuthi ngisayohamba endaweni enje. Hayi kulungile siyabonga sisi. Siyabonga ma uNkulunkulu asale nani. Ngiyabonga. Sizobona senza kanjani. uNkulunkulu ahambe nani ngiyabonga kakhulu. Amen siyabonga. South Africa siyaphinda thatha ithuba sicela ukubingelela sesizwile ukuthi siza la ekhaya nganza kwethu ababhekene nalo abantwana nje yibo laba okuyibona abasiza osisi basebefana ama caregiver akhe omama lo sina ngaphakathi labantwana nje bencane kanjani babone iminyaka yabo una 14 lo nomunye samncane kakhulu yebo so isimo esinzima kakhulu sababhekene naso so ke sinosisi lawo makhelwane naye sicela kancane nje ukuthi siqhapho sizwe ngayo ngosisi la ikhona sabona sisi yebo siyaphila ubani igama lasisi uMpumedla mina sila ekhaya sisi kwenzakalani ngokwazi kwakho umngane wakho lo sizekeni usisizodwa bengimazi kudala engakakhubazeki and then
uke wahamba ke evakasha eThekwini. Uthe masebuya ngizange ngibe ngisambona. Ngithuke mina mengibona ebhale ku Facebook esho ukuthi unenkinga kanje kanje because besiside isikhathi besengingasamboni. So ngafika ngazombheka ngathi mengifika ngempela ngathuka ukuthi bese ngingazi mina ukuthi akahambi. So ngasibona isimo la sakhe bengilowe ngifika ngizombheka. Attend isibhedlela ngifike ngizombheka ngifonele menenkinga. Nje angazise konke kwenzakala abantu bebefika bezombheka namangazisi. Kwathi ngelinye ilanga wangisendela isithombe sala emabeleni. Wathi nayi into engenziswe amaphilisi ngathi mina kanjani makakhuluma iqiniso ngabushiswa umuntu. Wathi ena no akashiswanga umuntu. Uvukile ekseni wathi medonsa ingubo and then kwasuka nenyama yamabele. Ngathi mina kwenzakaleni wangichazela ukuthi beyile esibhedlela. Bamnika amaphilisi okulala and then mebuya nawo wawaphuza and then ekseni mevuka uyabuka seyaxebuka. Ngathi mina isibhedlela sosibhedlela bese wasisho ke. Ngathi mina okay. Fanele leso sibhedlela sisuwe because akakwazi umuntu ongaphilanga njengawo bane amaphilisi angekho right. Wathi inkinga ngeke akwazi ukuloke ehamba le indawo ezanjayo for ukusuka isibhedlela. And then after that waphindela egama lakhe bawachecka lamaphilisi bambuza ukuthi uwatholeka kephi amaphilisi wabese washo ukuthi watholile esibhedlela. Bathi bebefanele bakucheck esibhedlela before bakunika amaphilisi. Lo muntu onginika amaphilisi unginike wanganaki. Bebese bawathatha bawafaka kusinki. Wabuya futhi wangixoxela ukuthi into eyenzekile kanje. And then ke wabuyela ekhaya. The other day waphinda esibhedlela. Wangifonela wathi abamlalisanga ehamba yona lento yamabele ukuthi ayaxebuka. Wathi abamlalisanga ngathi mina kanjani bathi ayikho abantu abazoyenza and then wabuya ke. Wangifonela ebusuku wathi angimzamele imoto. Ngithe mase ngithi ngiyayizama imoto sengimfonela ngithi okay khompe ngimtholi wathi hayi ukhona ubaba esefikile wavele wamthatha wakhona la. Wambuyisa and then samthatha sazomfaka endlini. So beloke sizwa izingane ke mekhona into ayidingayo beyaya ngifonele ngimsize nami ngendlela engamsiza ngayo. Siyabonga sisibonga nje nani nothando lokukhombisa kumakhelwane yebo umuntu ke uma ngabe ngenabo makhelwane uyaphile yedwa. Siyabonga uba omakhelwane bakhe nabangane abaqotho ekumlekeleleni. Sengicabanga nje nesimo sezingane lezi ekuyenzeni ahlala nazo ukuthi isimo sengqondo yabo nje zinjani. Lolu sizo kanje but ke nathi ke asithembisi ukuthini kodwa sizozama nathi esingakuzama ngamandla ethu. Ngoba ngizakundi bekhala nangu yasethunjini indaba yokudla. Siyakuthembisa lokho sizokuzama nokunye kuyoqhamuka ngendlela no siyabonga sasiwami. Siyabonga nathi siyacela nathi uceleni insize baningi abantu bafike lana bamenza ama video thiwa kuzofika usizo ugcineni ingafiki lutho bangaqhamuki nalutho. Yebo. Sengiyathemba nje ukuthi bekufike mhlambe khona istep enizosithatha. Hayi. Nathi asinalutho uthulele. Siyabonga. Asinamandla athini kodwa ke sithemba uNkulunkulu. Okay. uNkulunkulu nje siyazi ukuthi siyamethemba akehluleki. Yebo. Nani ngicela nibeke uNkulunkulu nje phambili. Asikwenza njalo. Siyabonga. Siyabonga.